أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Umdali wakho munye, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe, yena unomusa unesihawu. Bafowethu konakele sihluba idlubu okhasini, udlubu okhasini, sihlukanisa ukolo kukolweni manje. Isikhathi sifikile kudlaliwe ngendle emnyama kwanele manje. Namhlanje lokho engikhuluma ngako manje ngithe umdala uthi uNkulunkulu wethu munye, akekho omunye nelungelo lokukhonza ngaphandle kwakhe. Ngizokuveza lokho ke manje encwadini engcwele le ebizwa ngeBhayibheli, le okudlalwe ngabantu ngayo, le okutshelwa abantu ukuthi uNkulunkulu uziqu intathu kodwa bakufaka ngeBhayibhelini. Kodwa abantu batshele nje ngomlomo ukuthi uNkulunkulu uziqu intathu. Nabantu bakithi Nkosi yami iKepsel Nkosi balivuma lelo lokuthi amaRoma mayedlala ngabe ethi uNkulunkulu uziqu intathu. Kanti bafuna ukubadidisa, baphambane noNkulunkulu bezokwazi ukuthi mase siphambene noNkulunkulu sesikhonza uNkulunkulu olengi sesiphambanweni oyisithombe sethuso ofika lengi sesiphambaneni kuthiwa uNkulunkulu wethu, uthi uNkulunkulu wethu umhlophe uneyinwele ezilengayo unentshebe, bamlengi sesiphambanweni bekhanda isithombe. Bathatha izithombe zabelungu abaphilayo abaphila khona eGermany, bathi uNkulunkulu wethu. Abantu bakithi Nkosi yami indle emnyama bathatha le izithombe bayilengise emakhaya obondeni, bathi uNkulunkulu wabo. Sizokhuluma ngaloko ke manje ukuthi adlalile ngathi amaRoma, vukani emaqandeni ke manje isikhathi. uNkulunkulu akazona iziqe ezintathu. Nawe nje uwe mabengathi uziqe ezintathu nawe uyathukeka wena uwe sena. uNkulunkulu uzovuma kanjani ukuthi umthuke umbize ngestabane? Ngisaphinda futhi ngithi lo uNkulunkulu oyistabane, lo uNkulunkulu oziqu intathu, amadoda amathathu emntwini oyedwa, istabane leso inkonkoni. Wena obiza uNkulunkulu ngaloko basop, vula ingqondo. Lalela-ke ngokuvulela manje ubunye bukaNkulunkulu eBhayibhelini. Incwadi kaExodus 20 verse 1 to 3 siyayazi sonke imiyalelo elishumi, angeke ngisayifunda, uzoyifundela nawe. Bese ke uvula ke manje incwadi kaDeuteronomy 6 verse 4. Lalela Israyeli, uNkulunkulu wenu uNkulunkulu oyedwa, uNkulunkulu oyedwa, munye uNkulunkulu. Bese uvula incwadi kaIsaiah 43 verse 10. Ngaphambi kwami wayengekho omunye uNkulunkulu owayekhona, akekho futhi omunye uNkulunkulu ozobe ekhona ngaphandle kwami, akekho. Funda incwadi kaIsaiah 43 verse 10. Mawufunda uIsaiah 43 verse 11, mina nginguNkulunkulu, akekho omunye onelungelo lokukhonza noma onelungelo lokusindisa ngaphandle kwami. Bese ufunda incwadi kaIsaiah 44 verse 6. Ngempela washo uNkulunkulu, inkosi yakwa-Israyeli, wathi mina ngingowokuqala, mina ngiyongowokugcina, ngaphandle kwami akekho omunye uNkulunkulu. Bese ufunda incwadi kaIsaiah 44 kuverse 8. Ukhona yini omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami? Yebo, akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami, akekho omunye engimaziyo. Bese uyofunda incwadi kaIsaiah 45 verse 5. Mina nginguNkulunkulu, akekho omunye ofana nami. Bese uyofunda incwadi kaIsaiah 46 verse 9. Mina nginguNkulunkulu, akekho omunye ofana nami. Bese ufunda incwadi kaJohn 17 verse 3. Ukuphila okuphakade yiloku, ukuthi bakwazi wena uNkulunkulu weqiniso, bakwazi wena wedwa noJesu Kristu wena omthumileyo. Nangoku uNkulunkulu okufanele akhonzwe, hayi yonke imphuphe le ekhonzwa abantu. Abantu bakhonza abantu, bakhonza izilwane, abantu bakhonza uNkulunkulu beyitabane neinkonkoni. Akekho omunye okufanele akhonzwe ngaphandle kwalo esengutshele ngayo. Ithathe uyigwinye imnandi noma uyikhafule ngoba iyababa. Ngiyabonga.